We're going to worship bazalwane. Amen. Into esibeka kule ndawo ukuzodumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba safelwa alibonke igama lenkosi. Kukhona umuntu owafe endaweni yakho. Hallelujah. Khona umuntu owafe endaweni yami alibonke igama lenkosi. Ufanelwe bubukhosi nesibongo ngoba wanqoba wasifela thina. Ufanelwe sisibongo nathuma ngoba wanqoba wasifela thina. Jesu ufanelwe ubukhosi yena